Hayibo. Umuntu ujabuke kanje. Acela nini ukujabuka? Ish, awona indaba yelanga. Isicela ukujabuka ish. Wow, bhuti. Yini? Ngaze ngayithanda okay yakhe yazi nje ngihambela kamnandi. Userious? Hey, nengathi labadlali labebhola babona mase behle ebhasini sekuzoqala imatch behamba kanje ngathi uthi bona. Ewadla selumjovo. Ngicela ubambe lapho sisi. Imanga sisi. Yazi ukuthi khona into engiyibukayo la. Ngiyakubona ukuthi engathi uyangifuna. Kanti kuyaqondana ke nami ngiyakufuna. Ngicela usalithe ungifakele inamba yakho la kuze le ndaba soyiqeda kahle. Cela ungibhrikele ke bhova ke bengincoma iwalkie but bengasho ukuthi mina nawe sesingajola. Hayibo wena njalo ungazongidakelwa mina ngicela ukuthi ungihambele. Kanti unjani njana bhodi? Ungomelani kanti awungifuni? Hamba nje bengithi ngiyakuzama. Kwangazi uthi uhlula umjovo nje lo meswa intombi lapha. Oh ile okay nja. Okay. Wehla lo mjovo. Awu. Amabhadi amakapheli. Hawo. Ndoda kumnyaka omusha uzongibiza ngebhadi. Hayi man. Awungixoxela. Uyithatha phi le okay into lesidala uthi manje umeswe namantombazane uyihambela. Le yabophele le walkie le abadlali bebhola obrigado ovilakazi yabo le walkie le ishawo okhune mabezovimba esawuyena kukhuna mezovimba penalty uyithatha ngingayithatha phi walkie abadlali bebhola ungaza ngijim nokujima ngihlale ngihlalele ngibhuquza la ngitshabukile la sodobo le walkie kwenza ube namagweko usuwathatha phi wena amagweko amagwegwe sodobe ngingawathatha phi esikasi kanje uyazi ukuthi amagwegwe it's 1 out of 10 into nje encane hayi kulungile ujabukile noma ufuna ngikuvezele sodobe ukujabuka lokhu cha ungangivezeli ngiyakwazi ukubona umuntu ongenza isilima ngiyakwazi ukubona ukujabuka awu sodobe ayithi wena uthi ujabukile ngijabukile sodobe hambe kahle hayi kulungile Yazi uhlula umjovo umthwela kabe ungenza isilima usezoshaya manje ngaleli gwegwe uyazi igwegwe lakhe uzosifaka enkingeni meqala manje ukumiswa amantombazana shuthi uzawukweca wonke lamantombazana le ndaweni singasatholi lutho thina uyabona ke uhlula umjovo umthwela kade ngakimnika ama warning shot uthi imshaye nje ngesuspension emphelelo ubehamba la uhambile awuzwile Hey, yabo into yami kuba umtshabuka ngempela. Hayibo. Hey sodoba, ukutshabuka lo akulona igwegwe. Jaja bakusisa. Lapho uthona uthanda ukuba mumbu usubekezela ngoba uwena. Ubekezela kodwa abantu belo bekutshela ukuthi Thembekile musu ugijima. Uyasinda ngicela umjovo. Yo. Ntakama, Kulungile sisingishila. Yo. Ngisafuna ukushawa ilanga kancane. Kade umuntu aligcina ilanga evaleleke esibhedlela. Ngempela mntaka manje ungitshela. Usho ukuthi ngeke usakwazi ukusukuma impilo yakho yonke. Thembekile yazi ukuthi sishiye nje ukuthi kade ungiqhuba ngewheelchair siyabonga yes. Kodwa kona ubungicasule. Yazi lento oyikhuluma ayikho. Ukhuluma umsuzo nje ngoba ngila kule wheelchair nje ingenxa yendoda yakho. Hayibo mina ngingenaphi? Ngihlangana naphi mina nento enzo usibi? Ngeke ngamthuma usibi ukuthi akushaya ngezulu. Hayi man noma kuthiwa umthumanga wena usidwayeza nabathakathi sikhuluma nje kumanje uqhuntsula isisu umithi ingane yakhe lo mthakathi usilethele inzalo yabathakathi emndenini hlula umjovi yodwa into ehlulayo ngicela ufunde ukwazi ukuyisukumela ume ufacesane nenye indoda uyangizwa sekulethi man ngizosukuma kanjani ngiyimele sengihleli kuwheelchair mfethu engiqondile ukuthi you must stand up for yourself just stand fusek Thembekile yazo Thembekile ngithi fusek
Ngikwenzeni manje hlula umjovo? Ngizostand up kanjani ngihleli phansi kanje? Oh, no bengingasho kanjalo mfowethu. Yazi ukusini, suka la Thembekile, suka la duze kwami uyangicasula, suka. Mase ngisuku uzongena isobala endlini. Wena Thembekile yazi ngiyakubona. Ucathi simpe i-disability isho ukuthi ngiyagula nale khaya. Ucathi mina ngisakwazi ukuyiqhuba. Ucathi ngidependele kwena. Unsela akekho bhuti wami ngithi uzongena isobala. Uyayiqabuka usuyazela phi wheelchair wena? Hey wethembekile, mina ngiyakwazi ukusiqhandelela ngiyiqhubele nge-wheelchair yami nasesibhedlela onesi bese bengibiza ngoMichael Schumacher wama-wheelchair. Oh, hayi ngizohamba kangazi uzongena isoba. Thembekile suka eduze kwami. Ungangidingi ke bhuti wami. Suka la. Bengithi ngiyasiza uzenza nje. Hawu. Hey madodana ukuhlala ku-wheelchair abantu bacabanga ukuthi udependele kubona. Wathi nyosi. Hey Thembekile. Yini? Benginenyosi la wazana Thembekile. Hayi uzoqala uxolise ke mfowethu uzehlise. Thembekile nayi inyosi la. Zehlise ngizozokuthatha. Thembekile ngingena ngibona Thembekile. Hlula umjovo ithi ngiyaxolisa Thembekile ngizozokuthatha zehlise nje mfowethu. Awuyahamba uqambushile. Hayi ingamane ngitinyele khohlwa. Mina nokuxolisa. Hey impakamo la kuwena hlula umjovo. Thembekile hayi ngiyadinga. Oh bulawa ipride mfowethu ngeke Ngiyaxolisa mntaka mawazi khosi. Hey. Singadlala Siqhamuka manje la. Uthe uyakwazi nje ukuyingeniso sakwazi wena. Ngiyangifuna ukuyikontrola. Hayi no siqhamuka manje la. Wethanda isitimela sawoma sihamba ngcole sifana nebhari ngirivale wethanda isitimela sawoma sihamba. Hawu malume. Hey. Uyabona ukuthi ngikhuthele kanjani kodwa Sodobe. Akukhuthala la. Ubuya khuthala ngabe into yenza usuku nosuku maqede toilet uyaflasha lo mkhuba wakho uthi ungaliflash toilet maqede usebenzisa uthatha. Hayi malume kwenzeka iphutha lapha. Le nto ngizamile ukuyiflasha, ngayiflasha okokuqala, ngayiflasha okwesibili, ngayiflasha okwesithathu. Hayi iyagoloza le nto. Hayi kufanele ingaflasheki ngithi ilama action wadlala egoli. Hawu malume. Lalela ke. Seziningi manje lezi zinto 1 udla kakhulu la endlini yakumosha ukudla. 2 wena awuflash mo toilet. 3 usuqoka nempahla zami manje. 4 ukhonqa ukudlula mina. Lalela ke komele uqale manje ulungiselela upakishe izikhwama zakho hamba ubuyele egoli. Hayi malume mina lapha emsebenzini asikavuli. Lalela ukuthi ngakavuli uzolindela ngakhona. Ayithi nendawo ukuhlala lapha egoli uzohamba ubuyele kuyona. Hayi eyobe Sodobe. Letha la kumina uBush. Hamba uyopakisha ngizoliqhubekela la. Awu kanjalo nje malume. Lalela la. Kufanele ngabe kade wahamba la. Ubhiza umoshile manje. Usuyakhohlwa futhi ukuthi wena usanda kugweca uThembekile. Hayi. Ngathi ke ngiyopakisha malume. Wenza kahle ke ungaze lo Bush ukhale kuwena ekhanda. Bambalana ke ngizizwa ke. Ngeba ngikulapha nje ngifuna lokho usho ukuthi mina ngiyisela usho kakhulu. Yisela. Ngizokuchela ke lokho usho njalo. Ngiyisela le inkukhu. Ngiyisela le inkukhu. Khona kakhulu. Mina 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 ngiyisela le inkukhu. Okay, siyakhuluma ke manje. Awukahle awungichazela kahle. Inkukhu zami uyiphathela. Bamahlase kwangeyona inhloso yami. Into eyenzeka njalo la suku. Mina ngiyiphekela, ngilungiselela ukuya emsebenzini. Lapha amazambane enuka, ezwakala uhamba emgaqweni iphunga lawo. Mengithi ngiyabheka ngasemnyango, nayi inkukhu iyangena. Mengithi ngiyayibuka nayo, nayi iyangibuka. Ngabona siyabukana nale nkukhu le. Ngabona oh ine stress le nkukhu le ngcono ngivele ngiyiphumuze, ngiyiede lapha emsobhweni wami. Yathuka sidleka hayi kanjalo. Hayi kodwa ngoba ngiyisela le nkukhu. Usho wena saqhubeka sangenza isilima namanje. Hayi mahlase. Mahlase ngiyaxolisa mahlase ngiyangibinde ngiyabonga ngiyazixolisa mahlase. Makushisa kanje mfowethu, ngikhulelwe kanje. Bese ngathi ngathola izinto ezimnandi. Ngihlale ebhishi.
Ya. Sengifikile boMangethe. Yo. Hey bafo kwathi ngihlaba u1. Usaqonda izinto. Hayi wasiza ke wafika mfowethu. Usuzongisiza la kumfowethu. Ngeke eyokukhathela kumphusha ngedwa. Hawu. Usukhathele uhlela uthulile kanti usukhathele mina. Hawu ngeke hlela umjovo ngingedwa. Yazi bafo. Mangikubona uhleli kulesi sihlalo kanje. Inhliziyo yami vele icule emafutheni mfowethu. Bafo ngeke uphinde phela manje ukwazi ukuyihambela mase kunjena. Hayi bafo impela odokotela bathi sengizoba umqhutshwa ngewheelchair nje impilo yami yonke. Ewu. Yazi ke bafo singakhuluma imlomo igcine le ayithanda khona inwebeke bafo. Imkhuba kaSotoba yonke phela lena bafo njengoba kunjena bafo. Kodwa ke bafo kungekona ke kodwa lokho. Nanga omunye dadewethu uthembekile. Wena osijwayeze naleli khehla elusibiya. Hayibo. Lo muntu wafika nani la endaweni? Wafika nathi. Hawuvese. Imake dadewethu. Njengoba isisu sesingaka nje usidushela lena bheka. Ngabe lento engiyicabangayo yini? Iyona ngqo bafo. Umithi ingane yakhe futhi usibiya ndini nalongihlalise wheelchair. Mameshane. Dadewethu, ungenza kanjani le nto kusaduka umshanami namanje engakaza atholakala kusekusha yonke into. Wena uphinde uyamitha futhi uzama ukumreplace yini ngalesi sisu lesi. Yabona bafo. Nemvana uJesu mayithi zala nani. Yayingasho ngalendlela ekuzala ngayo uthembekile. Yazi ucishazale kabili njengembuzi ngonyaka. Ngicela niphume endaweni zami. Hayi ke dadewethu ushaye phansi kwasho ukuthi ulike sisi. Ngeke sesiphume endabeni zakho ngithi ngithini? Kusasa lokho kusayo yimini wena hlula umjovo siyavuka siyakhona. Sibika lesisu lesi. Bafo, yabona kodwa mina into engiyibukayo. Mfowethu, kulethi kakhulu kusasa angimthembi lo baba ukuthiwa usibiya. Into azova naye nje uzobaleka abuyele emjondolo ashiye nalo umshane singamazi. Azosithakatha siqedele emndenini. Ngithi akhanjwe manje. bafo igama lelo. Yanti mina ngiyenze kanjani? Angithathe nawu amasaka nami ngiwabekela endlini. Ngitshela unyawo ngale emqashweni asiphelezele sihambe siye khona. Hayi, asikhale mfowethu. Singadlala wena. Wena siyosibika lesisu. Hayibo kaze ngavelelwa ningenaphi? Awungiphusha singene ngaphakathi. Ngicela ungiphushe. iPride iphansi. Hayi yeka man, phusek yeka. Into ezakalayo ke mawumumbi abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthandi ukuba mumbi. Mina ekhaya ngifani noma. Wama pho hamba phela izokushaya ibhasi. Hawu. Malume. Itla kopana kokuthi. Lalela la wayekhala bamgeza. Uyabona wena kade ngakubona ukuthi khona into ephambene nokukwena. Angazi ukuthi wena insimbi edlezinya wena. Malume ngathi ma ukuthatha phi ukuthi mina wena uqonda ukuthi uzokopana nobani wena? Oh malume konje awusazi isizwe. Bengiqonda ukuthi mina sizobonana ngo Good Friday. Lalela wayekhala bamgeza. Hamba ngaze kufaka induku. Malume kancane nje nawe ngathi usuyaphambuka la. Malume uzongifaka induku. Malume ungasho kanjani utshele enye indoda ukuthi uzongifaka induku? Ha? Lalela ufuna ukubonana manje. Hamba manje yazi kushaya ibhasi. Kulungile malume. Sibiya. Mkhunjeni. Sibiya ngenkomo abanye bebiya ngamahlahla. Sotobe. Ma wenyawo awungixoxele mina. Wena usuyakhuluma wena mfana awusawukhulumisa manje kwenkukhu. Hawu. Wehlula umjovo. Wasuhamba wasune wheelchair wena inyanga itsheke kanje. Uqala nje uJanuary usuvela uthenga wheelchair ibiza kanje. Sotobe kanti umthetho kwangivunani. Ngoba sikhuluma nje ngekule wheelchair ingenxa yakho man. Hayi, bomakhelwane bami, ehlisana umoya. Lana Sotobe size ngo double serious kabi la. Size ngecala lekhaya kaSotobe. Yazi engathi wena nyawo uyayidonsisa. Wena Sibiya ngicathi ukuthi uyazi ukuthi yini ezise la. Sizobeka isisuku endoda nje obasila. Sanangu usiswethu uthembekile. Uthembekile umithi kusukela nini manje? Wena waziye kusukela ngalesikhathi umkwethu uzumithisa. Ngoba emithi nje ingane eyakho. Yakhe. Yini usufuna ukuphika yini Sibiya? Lengane yakho Sibiya. Ubucathi kuzophuma noma kuthiwa siyagucana zonke insuku. Ngiyayibona le nto nina nonke nihlangane ngami nawe usuze wazi ohlala kulesi sihlalo ufuna sibize ngo-chairperson nakho itulo lami ungileka lindeni la ngiyabuya. Uyaphi manje Sotobe? Ngilindeni ngiyabuya. Yabona ke
Uyadelela usizile uhlula umjovo wathi simphuthume manje uzobaleka lo. Hayi kodwa yabona. Ake silinde madoda sibone ukuthi kwenzakalani emva kwala. Cishe sangamfica lo. Wamshana wekhala bemgeza imali ima kanjalo ungabusanyakaza usugibelile nitekisi. Hayi lutho malume emateksi ahamba kancane la namhlanje na ku-dry nje. Awukagibeli. Lutho malume. Number 1 ima kanjalo ungabusagibela ke. Yazi njani ubuyizela mshana sengixolelile ngisho ungaze uhambe next month mawuthanda uzohambe ngogudi khulileke nje woza boy. Hawu. Sekwenze njani manje malume konake lephi? Wena musubuze imbuzo eminingi manje ngithe buya. Hawu. Waza manje sengixolele. Okay malume. Okay. Waphuma. Azike ihlalo ke hlale phansi. Umule ngoba sisafuna ukulinda umndeni wale ekhaya sixoxe kahle lento kukhona nomndeni. Silinda umndeni. Bawulapha umndeni sikwecane. Lalela wethembekile. Ngithe mina la asihlaleni silinda umndeni nephumula. Lento ngeke siyikhulume ungekho umndeni. Angifune kuloku ngihlohlake kulokuthi umndeni wawukuphi. La ekwaSotobe ngakho ke khale sami isicathulo la in fact khale wami usize 13 la. Imani ke imani. WeSotobe. Wakhipha ihlale ezintathu siba u4. Kuzohlala banikeke bani? Hayi lalela mina ngenzela laba mina bamile. Wena vele usuhleli phansi wena usuchairperson. Yaxoshwa uya. Hayibo. Yabona? Hawu. Malume. Ngokuhamba nje ngithi shwi la estopini ezana usuvele wavula umcimbi la endlini abantu bonke labantu banye abala igcekeni ha? Hayi no angenza ngiphatha ngithi yabo labo ontsele laba bahambana nangunyawo balethe uthembekile umithi ingane yakho ngithi wena buthi mangingekho mina saleni kwecana la nothembekile nakhuka ingane yami malume hey mina uthembekile ngamkweqa kanye vo exactly wona lo kanyeke loyo njengoba nase sesisodwa nje phela mina inzala ngisenayo mina yabo lento yami lekubuye ngihambe ngeuno lami leli phela uno ligamanqa la kwisitishi so amazamba nawo sasebenza esakhe inzalo ngagcina ngonoma yeza kuphela nya hayi ngeke malume angivumi okungcono nje okungenzeka malume ukuthi sibone ngayo ingane le mayisifikile ukuthi yabani no mawuda kuyona yakho kulungile nama kuyona yami angisazali mina Kanti nizophikisana la ngoba phela ingane kodwa kona kuthiwe iyala ekhaya. Kanti Thembekile kabani ingane phakathi kwabo babili? Iyala ekhaya ingane. Yabona Nsele, ungibize wathi angenikhaphi nizokhuluma into eserious la. Insambatheka yodwa le. Yabona ke le insambatheka le. Futhi le idinga umndeni impela, anisale nixazululele le ntweni. Awu nyawo. Eyomndeni ke le. Eyangala. Hayi. Sintsike senithe ingane kuzobonakala ngayo nginesicelo la niya nobabili. Ngicela nobabili ninakekele. Ngicela ama-cravings abekunina nobabili. Imali yokugibela ngeclinic ngiya-requesta ngicela kunina nobabili. Na mhlawumbe nanokuthi sithenge manje ingubo zokuphuma esibhedlela ngakujabulela lokho. Hayi kusimple lokho. Nango usebenza eGoli mina ngihlala la angisebenzi. Wazi ke wasebenza ke malume wakhuluma indaba yaseGoli. Njeba uthi ungibona lapha estopini. Kade ngikhuluma nomlungu wami ethi phuthuma vele sesiyavula sekulungile ke bye. Hayi ima ke wo. Uyike lapha emsebenzini. Uyozuhamba emhlazane kuzalwe lengane le. Malume shuthi bani uqonda ukuthi ke mina ngiyaxoshwa phela emsebenzini. Kulungile uxoshwa khona uzobona ukuthi indaba okuhamba ukweca abantu babantu ukweca into zabantu kuyaxoshisana. Ngena la endlini. Bafo asikoduka ayikho lena. Mfowethu, angiqhubha imoto yakho sihambeni. Wena Thembekile asihambeni. Lengane kodwa kona izokondliwa la ekhaya. nina umsebenzi wenu nizowenza ningathandi. Ngiyakhathala. Angilosisi wayengincoma. Hawu ntokazi.
Ngaphinde ngakubona futhi. Hayi bo Magwege, uwena lo usuhamba nonyavula nje. Hawu kodwa sisi. Awudeli ukungiphoxa. Hawu. Impilo engibeka la. Yindaba sekwenzakalani manje? Hey. Ngiyacela ungisize la makungenzeka. Ngikusize ngani mhlawumbe? Nginenkinga la, amandla kasavumi. Manje ngiyasiqhuba la, akekho umuntu ozongiqhuba. Ngazi noma wakwazi ukungiphusha uyongibeka endlini. Yazi nje ngoba ngiphuma la ilanga lishisa kafuthi nje khona ngiphuthuma khona sorry but ngenze ngikwazi nje ukusiza ngiyaxolisa ngalapha. Hawu, uyazi kodwa sisi wami ngiyacela. Yazi ubona nje nginkinga la. Bekade ngisema office aka Road Accident Fund. So manje bese ngiyosayina nje amaphepha abokugcina ngoba ngalimali emotini nje. Manje amaphepha bengiwasayina maningi. So manje izandla isavumi la, akekho nomuntu ongiqhubayo ukuthi ngibuyele endlini. Hawu, walimele ngozini yemoto? Ngalimali engozini yemoto sisi ngiyacela ungisize. Izinto zami seyizolunga kade nje ngiyosayina. Hawu, hayi relax but yazi ngizokuthatha nje ngize ngikubeke endlini futhi ngenze sure ukuthi uphephile. Sambeni ku rice ngalapha. Yazi kudala ngakubona ukuthi unomusa umthetho wakho. Ngombe wathi uhlala lapha futhi? Hayi, masijika nje lapha kulomuzi engalengezansi. Oh, mawubheka lo ngala esahlangana ngakhona. Oh, hayi. Igama konje ubani? Oh, igama nguNokwanda kodwa ngoba wena futhi ungasho nje ukuthi nje uWando. Hayi mina bangibiza uhlula umjovo kwaNdo. Oh, uhlula umjovo. Yazi enye into la kwaNdo. Yazi mayiphuma le imali zami zaka Raf. Angazi ngizozidla nobani ngoba anginantombi, anginankosikazi, ngiyimpohlwa nje. Hawu. Ngombe ngoba kade usuyosayina amaphepha okugcina nje lapha kwa Raf, bakuhlebelana ukuthi mhlambe imali nje isamba uzosithola lapha kwa Raf. Phela bayarobhana ngiyazi. Hayi umeli uyikhomba ko 3 million, ungakathi 3 million. Yeah. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthola ukuthi umumbe ngalendlela ukuthi abantu bonke bayakujaja bayakusisa. Lapho uthola ukuthi wona uthanda ukuba mumbe usubekezela ngoba uwena. Ubekezela kodwa abantu belo bekutshela ukuthi umumbe. Lalela ke khala bomgeza bokusukela namhlanje usuzophuza amanzi kuphela ngeke usadla ngoba make wadla wena uvela usuthe bese uyahamba uyokakala ungaflash. Malume le nto iyagoloza yazi ngangcono ukuthi mhlawumbe sinethoilet lomgodi hayi ngeke sifake itoilet lomgodi. Hawu yini manje sekufuna umuntu wena kwangqongqoza Raf kanje kwenze njani? Oh ya yini manje Ingane iyakhahlela ngasibiya. Ingane isifuna ama ribs. Ingane ingifuna ishwama, ngifuna ne reboost. Hawu. Le ngane mayikhahlela isafuna ishibhola nje siyangiqoka ekudleni. Iyofuna khona ifuna ukudla okubizayo. Izofuna ama ribs, ufuna amashwama. Hayi ngeke, hayi. Ngane imali yokurequesta ngaphezulu. Kwanyuke. Omela. Khala bamgeza. Malume, Shana, woza. Hurry up slowly. yini manje malume ngibhizi? Lalela. Hayi ngani yethu la. Thiwe ufuna ama wings manje, ufuna ama spare ribs manje, ufuna reboost, ufuna ushwama manje. Make malume, le ngane engakazalwa iwaze lapha ama ribs akastiyezi. Hayi lalela kuwena kuzoyithengela uyasebenza phela wena. Uma ngikhala mina kusuke ikhala yona lengane angibina nama ngithandi. Mayithi ngani ifuna ishwama ifuna reboost yenze njani mina? Hayi ilula le malume wathenge wena lama ribs ngoba vela amathuba maningi ukuthi lengane yakho. Khala bamgeza asingenzane nje ilema. Wosebenzayo la akusimini osebenzayo. Ningafaki nje kulento yini. Lengane yenu nobabili. Futhi angazini enilwelayo. Kuyafana ngisho kuthiwe yakho khala bemgeza izobe isahlobene nawe angithi. Uzobe ufana nomkhulu kulengane. Mekuthiwa kuyona yami. Hayibo, lengane kuyafana makuthiwa izalo wena umzala wakho. Awuhlobene nayo. Hayi musana uyidrama bakwethu ngicela ama wings ngicela yonke into nama cravings ngangintselile. Hawu. No asenze kanje lalela khala bemgeza. Uyabona le mali bekufanele uyothenga ngayo iticket lebus ungasayi eGoli. Hamba kuyothatha yona ke umnikeze. Angifuni ukuhlangana nalezi zinto mina. Phuthum hurry up slowly. Malume mina benzoyisebenzisa nami le mali. Oh yeah, man. Oh yeah, man. Oi, mfowanyao.
Hawu hey mabhiza. Kamba kahle mfowethu. Hey ngisakuboni. Hayi sikhona. Wena? Sikhona. Hayi mina wathuka yini? Thuswa yini? So irasta mabhiza. Hayi, aya man, bless man. Hayibo, kuza kanjani mabhiza? Ufike kanjani kulesigaba kusona? Usho ukuthi ngigcine sengiyirasta. Hayi lalela lonyawo. Ey, izimo senzeka mfowethu angazi ukuthi ngakutshela kanjani sikwenzekani mfowethu. Ngapha fama emgedeni sengihleli namarasta lapha. Wayibona ngifukamelayo mfowethu angilapha lento engayenza usibiya ukuthi ngihambe ngibamba igqoba inkunzi. Ngibona senginjena nje sengiyirasta. Usukholelwa enkolweni yamarasta nje manje? Hayi, bless man manje, aya man. Inyama usayidli nje? Lutho, inyama yini manje leyo? Kodwa mabhiza, uyazi ukuthi kuthiwa irasta lishoni lingahlanyanga. Uyabona ke nyawo. Sudelela inkolo yami ke manje na ke. Hayi yo badlule lapho. Imake nje obukade wahamba nje ufika namhlanje nje. Uzoyithini indaba yalendlini, imali yalendlini. Kade ungakhokhi phela irent zonke lesikhathi ungekho la. Kade ngikhokha ngedwa la. Nyawo namanqola ngeke ngifika nje kade ngingahleli phela mina. Satshelwa kahle ukuthi uhalf wakho, uhalf wami. So isikweleti sakho kusisakumele la. Hayi kanikhululeka khona engihlanganisayo senginebhizinisana la ngidayisa ama perfume la yabo. Imali izohlangana nje fast ngekudala. Ama perfume? Hayi veza sibone phela. Hey manje into enkinga istock sami sangiphelele yabo. Ngisaphelele istock kodwa ikhona la eyodwa yami. Mhlambe ngakuzwisa wona ukuthi ukushanje ngayo. Usho nje? Yabona ke le. Skunk flavor. Yini leyo manje? Chronic. Yini leyo manje? Uzokwazi nasemsebenzini bazokuvuma. Angayishaya kakhulu. Izwa nje lapho. Hey siyasho isikhanka. Hayi chakho. Isino kamnandi isikhanka. Sengiyazamile le nto leya sengifuna uyiyeka phansi nyawo sengishaya emaphepha. Ayasukuma. Uzozwa nasemsebenzini bazozwa wena nje kuba bebhekwe wena. Intshontsha ke yona. Ngiyadlala uthe sebekulaphile. Hayi siyaphuma lapho. Ngizoshiya ngakhile ke la ngoba sufikile. Hayi khululeka nasemsebenzini nje khululeka bazozwa wena uzoshona. Uzothi ungena nje. Ayazwakala. Amakhasimende ngizowathola ngawo. Hayi mabhiza ngoba uthi usu ready hayi ngiyakuthemba ke. Bless man. Yo man. Nyawo. Hawu hey Izo njalo. Nazo. Hawu hey Sotobe. Kunjani wenyawo? Hayi kuyaphile. Hawu ma uwelo nokuperfume kanje? I-perfume Sotobe? Hayi phela lalela yabo umoya nje buza ngala wena ume ngalapho. Leyezwakala ukuthi le perfume inuka kuwena. Kanti wena ngiyakwazi wena ujwayele ukuyinukela impandle nje. Impandle yakho ngizwa ngigeza ngingale wena udlula ngapha. Impandle yanuka. Sotobe impandle iyanuka manini? Iyanuka impandle Sotobe? Okusala wena ufaka iperfume wena. Impandle yakho ngijwayele ukuyizwa ngigeza ngale udlula la ngizwa ukuthi hayi wena ke lo dlulayo. Hayi nakhona phela ngeke ngisho ukuthi perfume ngoba into engifuthisiwe nje ngidlula nami ngendlela uRasta wathi ngithi fa yakhe kahle akuyona yami. Ufuthisiwe. Ngiphiwe cabanga. Thina singakazi siphiwe wena ngoJanuary uzophiwa iperfume nje uyafuthiswa. Angiphiwanga yonke iperfume kuthiwe nje tsa. Ungenza slima sekuboneni. Kodwa nawe Sotobe kahle. Hayi. Hayibo. Izulu nje lelo. Yazi indoda lena usontobeke lo. Sontobe lo kangezwe. Hathi ngiyakuyena. Yazi sithando sami ngizizwa ngiphelele manginawe nokwanda. No, yazi usweet kanjani sithando sami? Yazi baby for wena ngingahamba ngiyojika eGoli akekho ufana nawe njengoJesu. Nakho ngaqala mangabafana. Baby uzohamba kanjani uyojika eGoli ngoba phela awukwazi nanokuhamba? Eish. I mean baby ngizorola ngale wheelchair yami ngize ngiyofika khona eGoli ngidlule eMontrose. Hayi akusenani sithanda sami. Manje awusho baby. Ummeli wakho usumfonelile. Yazi phela baby ngibhizi la ngimatasa ngipena ukuthi uma isiphumile imali yakho sihambe siyikhiphe mhlawumbe singaye noma eDubai noma eParis sosha womoya nje yabo ukube free nawe uphume kuleso sihlalo.
Baby, yazi ukuthi yena bengakamfoneli mangikhuluma iqiniso. Angazi mhlambe noma ungafika ni baby ungisize simfonele kahle nginawo phela mina ngibuye ngishawe isingisi mase kukhulunywa labameli. Hawu na kanjani sithanda sami for wena nje ngingafika namanje nje kodwa ke ngizokubona kusasa ekseni. Uzofika baby? Ya ngizofika na kanjani nje uzobona ngami. Ngicela ubambe kancane baby. Baby, ngicela ukuthi ke ukhumbule into eyodwa. Ngicela ukuthi ushefe Masuza. Hawu, ngishefe. Kanti ummeli akafonele kini mangashefile? Hey baby, ngeke ubazi abameli beinsuku zokugcina abazwani mhlawumbe nokufonela abantu abangashefile. Oh, hayi khuleka sithanda sami ngizofika nje sengishefile. Hey, wenza sure impela ukuthi umshefana ngiyakuthanda mama. Alright, uthandwa yimina baby. Sharp. Kwathangiye. Hayi wakhala bemgeza ngiyakuyenza le nto ngeke uzuye toilet. Uyazi ukuthi ngeke uzuflash lapha angithi awuyike lapho. Hlala la make waye toilet. Singadlala abantu. Usexabana. Thatha abantu lana. Ngitholethe manje malume. Hayi. Hey, konto. Oh, Konto. Khoma la. hayi. Wafika ngona kolingaka manje. Indaba uthale ngezulu wena. Mina izulu. Udlalelani ngezulu wena? Udlalelani ngezulu? Udlalelani ngezulu? Umuntu obani? Uyangazi mina ukuthi ngubani? Uba nginendaba. Ushaba. Anandaba uthi. Uyangazi ngubani mina? Hayi nginendaba uthi ubani. Awuthi kufundisa abantu. Hawu. Hawu. Hayi konto. Hayi mina ngishaye ngezulu mina ngiqhiyeli. Ha. Hayibo. Wakhala bamgaza. Malume. Khala bamgaza. Hey malume. Oza social umuntu. Hey, yazi ngicabangile ukuthi bakuthela induku la eminyango. Hey, lo baba ngimazi kahle. Ushaya impama ehlasimulisa umzimba. Ngeke uzungibone malume. Awuzilwele wena izimpi zakho. Hey. Hawu igwala lamanyala wena awusazi nano okapha ukuzozama noma ugwaza ke nje. Uyabona ke Sontoba, uma ke ngaphinda ngezokuduma izulu la. Udlala ngezulu wena. Ngiyokushaya ngesinye yibi spin kick. Uyangezwa? Ngi-understand. Uyangizwa kahle? Ngi-understand. Basopa. Wakhala bamgeza sangilekile. Shaka nje khona. Uthi ngiyopheka. Sikhiphele kuyena lesibhomo. Khala bamgeza. Oh, malozala. Kwaze indawo ungangilekile. Hayibo. Indaba ungangilekile. Hayi malume mina ngiyenzeni. Indaba kodwa malume. Uzobulala amabhola. Indaba. Hayibo. Indaba. Angithakathi umakhelwane wami othakathayo. Hey, angithakathi umalume wami othakathayo. Angisakathi umuntu kamastand wami othakathayo. Angithakathi usibareka baby othakathayo. Bakithi, angithakathi, usibali wami othakathayo. Oya plus man, angithakathi ngidlela insango nje. Angithakathi indoda yami ethakathayo. Hayi bakwethu. Angithakathi nani niyangibona nje. Usibari wami othakathayo. Cha nami angithakathi umakhelwane wami othakathayo. Hayi, Sontoba. Yini manje? Hayi. Uyayona ke manje le challenge. Ngiyone ngani manje? Lo muntu osuka sekugcineni uyena sokhulunywa ngawo. Wena mawuqhamuka la kufanele ukhombe ngemuva, fanele ufike ukuthi umina othakathayo. Hawu ngithi ngiyathakatha mina. Cha phela uyi-challenge Sontoba iyakududa njengoba usekugcineni nje khomba ukuthi shoot wena. Oh le challenge le ne plan ngamabomu. Ne plan ngami le challenge. Cha, it's not about you, it's about the challenge Sontoba. Oh usufana nesingisi usuhamba ngempakamo. So lokwahlala kulesi sihlalo wena uyangiphakamela nje. Unempakamo engayazi. Lutho Sontoba. Hayi uthi ngudilise kule mpakamo. Oh. Angiyaphupha. Hey, manje malume mawuphupha unjena. Uzelani ngempela? Oh. Yini pho manje amanzi akhala ngendlela ehlukile toilet. Awuflashanga yini?
Malume, uyalazi nje ukuthi le toilet lakho aliflasheki. La flash toilet tambo flash. Hlula ujova mfowethu. Bafo. Ya hamba kahle. Hey, yazi bafo ngikukhonza impela kodwa ubube nabo ubudomana. Umfowethu. Usho ukuthini ukuthi kuhamba kahle ungazi kahle ngihleli ku-wheelchair? Awubuzi ngane ngcono ukuthi kuqhubeka kahle ngoba uyazi ngiyaqhutshwa mina ngihambi. Abafowethu kushuthi kushelela ulimi umfowethu. Nxese ndoda yakithi mfowethu. Bafo into engifuna ukuyibuza la bafo uthembekile akwamboni. Awuhambile lo ekseni la ethi uyoxuza ekliniki. Shothi uthembekile. Mayoxuza nengqondo ibingasathatha kahle. Into ayenze la ushiya amajistrini akhe la phezulu kwetafula. Amajistrini phezulu kwetafula? Lento ngitshela wona bafo iyona wenze nje kanjalo nje bafo. Ayi yabona. Kodwa nawe bafo awukhohlwe indaba yathembekile. Yeah. Njobe ehambile nje ku ride impela. Bafo ngine visitor namhlanje. Une visitor? Yabona bafo. Ngivuke ngumacekeceke wemama, freshest. Hayi bosuka niniyeka. Bafo usho ukuthi usunentombi. Bafo, ukuhlala kwe-wheelchair is not a disability entombini. Hayi mfowethu yazini. Ngiyakubongela mfowethu ukuthi usuze wavuka. Hayi ke. Ziyakhala ke mfowethu. Iyodwa ke ifavor nje ngifuna ukuyicela bafo. Khuluma nami bafo ngilalele ya. Ukuthi malifika la imama. Ngizocela nje bafo uthathe ispeaker sakho lesa ngithi sisakhala. Usakhala kahle ngagcina sikhala ya siyakhala. Uthatha ispeaker sakho ucashe naso ngale ekhoneni. Ngifuna imama nje maliqhamuka lisondela. Uvana udlala ingoma eromantic. Uyabona ke bafo ngizovele ngibe nje uDJ Insele khuleka ngizokwenzela njengoba usho nje khuleka. Phela bafo ngoba ngifuna imama litshela ukuthi ukufika kwalo kuqondana nokuthi kudlala ingoma eromantic kube into emnandi nje lithi lisondela ibisha ingoma leseyipholile bafo ezisilo jam saphesheya. Ungisizeke bafo kwece ya. Bafo uyangazi mina ngikwecisa. Izwi nje lo. Bafo. Kodwa Sanibonani ma TikToker mina lo Sotobe Davobe kancane nje malume. Usotobe the vlogger. Yazo Sotobe the vlogger. Wabe uyivlogger hayi uvobe vlogger. Sanibonani ke ma TikToker uSotobe the vlogger lo kushuthi ke namhlanje ke zonitshengisa nje uday 1 ukuthi impilo yomthakathi imi kanjani. Kushuthi into engiyangenze ngivuke ngime la phambi kwesitubhe sami ngihlala nje eduze kwendlela impela bese ngiyayibuka indlela ukuthi okay akekho nonyathele isicathulo esisana amaqophela amasha ngoba ngiyabazi labantu bala ukuthi baqokosa sibantu bonke ngiyabazi njengezinto ezikanje njengale satellite dish nje irastile so ngiyazi vele ngaphakathi decoder isekho ne TV ayisekho ayintshontsha amaphara so uma ngabe kune dish nje entsha ngiyazi lo muntu lo Zonde niyabona ke bakwethu abantu abanjengozonda abangichukuluzayo usehambela nje manje wazonda awungitshena angikubonanga ke namhlanje uyochitha isikeke usune toilet elishawayo endlini niyazwa ke usefaka itoilet elishawayo manje angibonanga ngisho imoto ezodeliver abantu abanjenaka abangichukuluzayo njengozonda bese ngiyacasuka ke mase ngicasukile Onya Sotobe. Nangu ku Rasta lo ngikhuluma ngayo indoda yama perfume. Awungena mthetho wakho ungenza isiclaim uthi indoda yama perfume uhamba ne celebrate. Ukhuluma ngani manje Sotobe? Uhamba ne celebrate ngicatha ngibona uthi lakhe idube lo. Hayi. Akusiyena ulakhi idube lo Sotobe. Umabhiza lo. Awukahle wena uyaza lo. Hayi. Umabhiza mina ngiyamazi umabhiza akanalo itrade elide kanje umabhiza. Hawu. Khuluma phela nomabhiza. Nabona ke babukele. Umuntu ongicasula tu. Umuntu wenza njengonyawo ongenza islima la phambi kwami. Yabona sofela ubala ke la. Hayi. So umuntu ongenza islima njengonyawo umenza kanje. Manje fa uqhubeke phela malume ama challenge ama challenge lalela I challenge asiyenze kuyena lo yabona how cash content pa shanda pa
Bale sotobe kista. Hawu madoda, umama wafika uright sithanda sami. I-right babe unjani wena? Ngiyaphila. Hayi iyagqilaza indlela ezangakini awukwenza nje usheshe usitholele imali ukuze uzokwazi ukuthi ulungise indlela engena la ekhaya. When your legs don't work like they used to before. Fusa kucele man. Udoti umuntu odlalayo. Hawu mfowethu. Wena nje uthi angidlala ingoma elumentsiki njena. Yabonda man. Awuyezwa le ngoma oyidlala ukuthi igudla mina. Bafo, angihlazi yangake bafuthi izobilo luhlobo. Hayi mfowethu ungese kuleyo ndawo mfowethu. Bafo, ngicela ukuthi wenze kanje. Awuveni uhambe nje uyosithengela idrink esitolo ungasheshi ukubuya ngiyacela please. Hayi bafa, ngoba ikhona imali la khululeka. Mana ke indaba uthi angashesha boy. Bafo, phuthuma. Baby, ngenzela phela ukuthi simfonele kahle ummeli singaphazamisa umuntu. Oh, hayi sesingaqala ke simfonele keep ifone sithanda sami sibe shisa. Hayi kuyashisa baby, simfonele ngaphakathi. Awungiphushe singene endinda mama. Ushefila ngithi? Yeah, shefila. Okay. Danke mshefa. Wemshana lalela ka. Uyabona make ngangayithola imali ngalento yakho kulo ungilandele endlini ungilandele eminyango ungilandele yonke indawo lengihamba khona. Uzokhomba umuzo notshwala. Uyabona amabele enyoka ngiyakutshena. Hayi malume, khuleka malume, yazi uzopopa kule shandisi malume. Yazi wena kuphela malume oshaya content. Kanti futhi mayisiphuma le mali izokulekelela phela ukuthi usize ingane yakho kodwa uphinde usize noThembekile. Imaki ingane kaba. Le ngane yakho le. Hayi malume phela bese ngisho uyabona since ingane siyishare singakazi ukuthi ubaba wayo ubani yabona ububamba isikhundla. Hayi isikhundla kanti nawe ngasibamba. Hayi lalela ngifuna ukubuyela endlini manje. Awungene ngaphakathi wenze sure ukuthi uflashile ngoba angifuni ukungena lapha endlini ungaflashile. Awu malume kanti indaba yethoilet awuyilungisa nini? Indaba mina mangitoilet akuflasheke wona ngingaflasheki. Hayi uthi kuyolungisa malume. Hamba. Mangaflasheke ukhe nangebucket uthele. Hey mama. Uyawushaya ureverse. Shubile ngempela. Yo, hey mama. Ngihlibizana fransali yami. Hayi mama wangisiza bengiyidinga lento yo. Khona bekubhizi sithanda sami ha. Yo. Manje phela sesiqedile bebe awufonela ummeli lapha phela simuva ukuthi uthini. Ummeli wani manje ummeli muphi? Hawu, ummeli kaRafu. Oh, usho ummeli. Ummeli kaRafu. Ummeli ngqo. Awu mfowethu. Bafo. Ngokuthi nje khulu ukuqola isitolo sengibuya niyadripha niyaconsa kanje nijulukile. Bafo, iphi drink esikuthume yona? Hayi bafe liyashisa bafilanga kanezitolo zala zikude mfowethu. Yabona ke bafo. Yazi bafo sengifisa nje ngathi nje la ngishawele nje izulu sibiya nami ngihlale kwi-heat change mangesitolo ngihambe nganayo imoto efana nale yakho mfowethu. Man, ubani oshawa izulu manje? Hey webheki. Unsele lo zibuye zithi kumshiya. Akhuluma izinto ezingekho ubuya abona izinto ebusuku akekho umuntu oshawe izulu. Imake bafo. Kanti nekhanda lisathathi yini kahle. Wena washawa izulu lasibiya wahlala ngeheat Baby. Iqiniso lokho engizwayo. Ungamlaleli lo bona. Washawa izulu, hlumjolo. Hayi lutho. Angishawanga izulu mina. Ngashayiswa yitruck lo nghosi. Ungabi yona into engicabangayo. Ungabi yona into engicabangayo. Ungiphoxa kangaka, imini kaBhayila ngalishisa. Ungiphoxa. Hayi lutho mama, yilo itruck ngempela, itruck elayisha umobi yona yangishayisa. Hayi lutho, mama. Hayi bo. Bafusisa. Hayi GPV bafusisa. Hayi bo, wena wonke lo bafo. Ima. Sabona umfundisi ibele mfene ethu yesontweni kanti cha uyathaka sabona umfundisi Yabona namhlanje usontoba uzongithola kahle. Sontoba uzongithola kahle manje. Akwazi ushaya izulu. Sikhona endaweni. Sontoba. Thola.
Hey, nale toilet aliflash. Hey. Oh, hey malume. Hey madoda. Hey malume. Yeah. Hey malume, usukhohliwe wena ukuthi usuyi TikTok. Hayi angikhohliwe. Yeah. Phela malume ngifuna senze le challenge le kade sikhuluma ngayo izolo. Kambe iple. Nilethi siyalalela kodwa sijajana. Oh ngiyayibona ke le. Hayi asiyenze. Yeah. Asiyenze. Malume wena usuyi TikToker eliqavile. Yeah, video. Sibisa mthina. Record. Yeah. Babingeleleke malume. Sanibonani eSouth Africa. Usotobe wenu lo usibiya umkhunjini. Hleli nomshana nami la ukhala bomgeza. Sizonenzele le challenge yenu le ya TikTok ethi siyalalela kodwa asijajani. Ya kuzoqala yena kumshana ngoba uyena oyingane. Hayi, kulungile malume. Siyalalela kodwa asijajani. Imina odle ukudla kwamalume manje kuseni ukudla kwakhe kwayizolo. Hayi. Ngathi ngivuke ngilambe kanje kumanje ngibhizi ngibuka lapha eningane zamakhelwane ephakela. Kodwa uzongitshela ukuthi udla ukudla kwami. Malume siyalalela kodwa asijajani. Hayi lalela la ngizokujaja ngenqindi mina yazo. Hayi ehlisa umoya sodobe. Usekuyithuba lakho. Hayi hawu. Siyalalela kodwa asijajani. Yeah. Ngeke ngathi ngilambile ngelinye ilanga. Ngilambe serious kodwa ngiqhaye nokwenza umbhubhudlo. Sikhona isinkwa. Avele ngadla isinkwa nomoba. Ungahleki siyalalela kodwa asijajani. Malume mina ngathi ngizalwa wathi udokotela anginayo inzalo. Hayi ungazohlanya lona ingane yathembekile eyakho. Malume ngathi ubuye ukhohle siyalalela kodwa asijajani. Ingane yathembekile yakho nje. Sekwelakhe ithuba malume. Kulungileke. Siyalalela kodwa asijajani. Futhi ke ngesikhathi ngisahlala ngale emjondolo ngeke ngachatha ngilinde ukuthi kuzofika umaka nomayeza ngalinda wangafika lavuthala zilaphela ikhandlela lutho ukufika kwashuthi ngenhlanhla ke la endlini kukhona umathananazana le mfene yami le esifazana imake mancane malume manje ufuna ungitshela ukuthi wakweca umathananazana. Cha kulilalela kwemshana angithi uyazi ukuthi lana siyalalela kodwa asijajani. Hayi njalo malume njalo mina ophambukile. Yeah. Malume njengoba wafica obhaqa bakho beqhumile imini wabaqhumisa. Siyalalela ufunani manje lo baba. Yazi nje abeke imsaba lo baba. Hayi Sontoba. Khuza kangaka Sontoba. Uyakhumbula ngakutshela izulu ngalokudlala ngezulu la. Hayi bongidlalise nini futhi manje? Hawu kade liduma nje izaphindelela kathathu ihlandla ezo3. Akulona izulu lemvelo le. Hayi yabonakele liduma izolo angilazi mina ngingekho mina ngiyele kamasho futhi nakhona lelo zulu lelo angihlangene nalo. Yakhumbula ukuthi ngathi zokushaya mangakuthola lo siduma izolo. Hayi ukhohlwa ke engidlale ngindoda mina kwamane isikhahlelana samane isikhahlelana manje. Sokulimaza yaso. Ya uzohlanza sonke isitambu. Hey malume. Hey malume asaphalela amazenyo. Ayivusekwe. Abona manje. Ukulimaza impela. Boss. Ukulimaza. Ngasho ngathi ngizokushaya. Ayixolele baba Mahlahla ufuna ingane lo muntu ufuna nabo malume wami kodwa sibakade. Ngasho ngathi ngizokushaya. Ngiyaxolisa ngiyaphinde sengizoyeka ngiphinde I'm not more Ngaphinda mawaphinda ngiphinda futhi. Hayi ngishayile nje ngiphinda.
Hey, Hawu malume. Hawu. Ungangithuluki. Ha. Kanti ukulimazile malume. Hey. Hayi. Zangakhulu ngiyakwazi insizwa. Ha. Hey. Awu. Hawu malume. Ukushaya waze wabhosha. Hayi unqondanile ukuthi bengivele ngikhishelwe isisu mina. Kanti ungishaye kabuhlungu la esiswini. Oh malume buka kuyimanje uyaqhubeka malume kodwa simakade ubuka malume into yenzayo Ngibona ukuthi vele sekumoshakela ngisale sengiqhubeka. Hawu malume wagcina ukhipha inyongo hey into ayiyelo kanje hayibo simakade azicishe wafa Hayibo ishelo nje ngathi bengivele ngikhishelwe isisu mina. unamanga banginyisile Lalela uyabona manje ngangena la endlini ngathola ukuthi uflashile ngizokunyisa nawe ngenduku. hayi malume Phela kwena isibhongo. Kanti uflashile oza la malume ina kancane malume hayi malume uphika ngalento yakho malume kodwa simakade uflashile ngayo. manje hawu malume Ngathini wena? kodwa malume Ngathini wena uflash? Papa. Wow. Sotong. Wow. Kangcono ngiyaphupha. Ngahalela ama-fried. Sayothenga ama-fried. Hayi sisi, Yeah, mfowethu. lesi sakho sikhulu usuku nosuku yini kanti? Hayi, uyazi mfethu ngicabanga ukuthi ngikhulelwa amawele ke manje. Amawele? Na. Ngisola ukuthi elinye elikasibiya, elinye likaKhalabe Mgeza. Azonathembekile ubube nemsanganywana wena. Yini? Wakwayizwaphi into enjalo? Hayi khona ke. Ikibe khona izoba khona. Hayi. Awuyeke indaba la. Indaba yakho nje mina ngisayingeni. Ngicela ungiboleke ifoni phela uma ukuthi unayo airtime. Uzoyenzani? Ufuna ukufuna yaba uyahlupha nje kodwa Hayi ngifuna ukufonela ishalukwazi le emakhaya ngisicheck impilo nje kade sasigcina. Nezimbuzo ukuthi seyizele yini. Okay. Mina ungayiqedi airtime yami. Hayi lutho awusesingayenzela ntonto. Sayisitolo yabona. Wethembekile. Uyahlupha. Ngabo uyobuya nini esitolo nale Kilimanjaro iqhubayo. SS. Please nokwanda bambe phone. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. Voicemail. At the tone, please record your message. Nokwanda sithandwa sami. Ngiyacela ukuthi mawuthwala umyalezo ubuyele kumina. Ngiyacela baby unsele lo wasekhaya akasile kahle ekhanda ubuya abonisa izinto ezingekho aqamba amanga uzohlukanisa into ethinhle kanje nakhona baby mina mawufuna ngiyiphose emotini ngingayiphosa nase truckini makuthi kanjani siyithole vele le mali njengoba besiplanile i-trip yase Dubai sengaqhubeka baby noma unganginika nje i-chance mina ngingayiphosa ungayikhomba wena noma ibhasi noma yini ngingayiphosa baby is true ngiyacela uma uthwala umyalezo ungifonele ungitshela ukuthi ngiyiphose kuphi ngiyacela sithandwa sami ungayenzi lento usungivisa into emnandi kanje ngiyacela baby ubuya please ungavumi unisela sihlukanise Qoqo. Ubamba nje futhi lo. Qo.
Thembekile ufunani? Hayibo. Ushawo baba nje manje. Hey, akuyena ubaba wengane yakho lo ngenze nje man. Usibiya. Wakushaya njena. Hey, Thembekile, ngicela usho into oyizele la man please. Ngizocela imali. Ingane ifuna ama-fried, ngifuna ama-fried. Ngizola nje 30 rand ukuthi ngistop. Hey, awume kancane engathi le ndaba edinga mina nomalume. Malume. Hey, nangu uThembekile la eminyango awusondele uzomluza uthini. Oh. Manje uba nofile. Hayibo. Usushawa yini ke futhi nawe sibe ikonzakala ngani? Hey, awuhlukana nalo nto ufunani? Yo, hayi hlasibe ngishawa idlozi lokuthi nilokho eniphika ingane yami. Ngizocela ama-fried. Ingane nje yakhahlela kabi ithi ifuna ama-fried. Alala nawe Thembekile yabona namhlanje ngiko nje emudini yalezi zinto zakho lezi. Lokho ngifuna lokho ingane ifuna lokho this and that wara. Lalela anisale nikhuluma nokhala bemgeza vele nani kwecana ngingekho namanje angisuba khona. Angifuni nje lutho into ezongihlanganisa nalento. Hayi ke. Hayi zama khala bemgeza ngeke. Uyabona ke? Hey. Hayi yenza iplan ayikho nami into engizoyenza. Hawu ingane iyafuna nami angithandi. Ama-fried kodwa ingane iyawafuna. Mfowethu. Zalo, yini manje wakhetha isililo manje yini inkinga? Bafake hakethi inxa zakho zonke lezi man. Ngenzeni manje mina bafo? Yabona bafo futhi. Yabona ngiyamzonda ubaba owangenza ngazalwa nawe. Bafo wena ungifuni wena. Sikhuluma nje manje unokwanda uhambile ngenxa yakho man. Bafo usakhuluma ngeindaba zonokwanda. Bafo liyangane mina kunento enginotisile kuyona. Liyangane leya ayona itypes yakho. Ayikufanele liyangane leya. Iphilisi lokuyishi liyangane wona ufanele intombazane komsinga komakhaya bafo esiphilisa into mfowethu. Yabona bafo ukhuluma udodi nawuthi ayingifanele ngoba leyanto engizwiswe unokwanda angeke uzukwazi ukunginika yona bafo. Hayi mfowethu ukhuluma iphuthayo ngoba phela mina angidlalele ngithi mfuthu wena ke uyigazi lami ke mfowethu. Hayi bafo. Hayi bafo kodwa mfowethu wena relax wena thela igazi phansi uzomthola omunye mfowethu. Ngizomthola bafo uzomthola izwa ngami bafo. Awungitsheleke ngizomthola nini ngasikhathi sini? Bafo usukhuluma iphutha uyangidida ke manje bafo mina angisona ke nje isangoma esibhula yonke into sazi yonke into kuzokwenzeka eyinani nini bafo mfowethu. Uyeka ukukhuluma udodi bafo futhi ngizomthola ungazi ukukhuluma into yanini. Kodwa ke mfowethu ke awu relax kunento engiyaziyo nje encane ngakusiza kule nkinga obhekene nayo nje ngiyiphethe mfowethu. Ukhuluma ngani bafo? Lalela ke bafo awubhekeke bafo ngikuphathele. Thada nakhe. Awushaye nje la amabili amathathu uzobona izophela yonke lento le yokustress yakho. Bafo wazi kahle mina iSminoff angisiphuzi. Bafo angazi ke ukuthi sokwenza kanjani ngoba bafo ngithi ngizama ukusiza la ngizama ukufaka isandla bafuthi ikwazi ukuphela yonke lento yokukhathazeka mfowethu. Brother last time ngiphuza iSminoff kuthiwa ngaphansi uanti ngathi hello beautiful. Bafo awushayela ngoba phela manje uhethi la ngisazama ukubheka unyawo la khulu ngiyabuya mfowethu awushaye lapho. Wakhala bemgeza. Malume, lalela ke ngisaphuma ngisala kuhlula umjovo. Safuna ngiboleka ama painkillers ngithi ukuthi kancane kuba ngconywana hayi. Ngoba ngithi wena nje umelaphi malume? Hayi dinga ama painkillers namhlanje. Ungiphathele malume nami impela uthe ukungitshekisa la. Lalela ke wena uzuwadinga ngoba make ngabuya lapho kungaflashiwe iqala phansi. Ngiphuthu. Kodwa nokwanda. Hawu wehlula umjovo. Sotoba. Hey. Anazenza imanga. Inyanga itsheke kanje wena ubusiness bhodlela lakho lokho nje straight.
Usho lokhu. Sotoba udoti lo umzambia lo udodwe staff. Lalela hlola umjovo ungangenza isilima ngiyawazi umzambia ngiyawazi uSminoff ungqolo. Hayi ke awusotobe ngawuthengela ubani ungqo ubiza kanje umzambia lo. Hayi ke lalela ke mawuthi uTaxon Smirnoff letha la ngizwe. Letha ngibona. Umzambia lo sotobe. Unesho ngine sotobe. Khawula bo. Khawula. Khawula. Khawula bo. Sotobe. Sotobe ungamenya ukholo konga ungadeshiwe. Hayi no. Bekufuna ukuzwa ukuthi wona impela yini. Cishe ngihambisela ivoice yami lento. Sotobe bengifuna ukuzwa nje ukuthi Smirnoff sangempela. Ungaze uqede wonke. Hayi no hayi. No sengizwile ukuthi hayi umzambe yakude strong lento hayi. Cishe kwami ivoice yami. Wena vele uzonzani la Sotobe uzuqeda ugoloko wami nje. Hayi no. Phethe ngizofuna ama painkillers nje kodwa hayi nalokho. This will do the job hey. Yeah. Hayi man Sotobe ayikho into obuyizela la man. Hayi. Asibonge. Ibe nenhliziyo embi kanje lo ibindi sezasha zonke. Koloko khanga udeshile. Yo. Kushisa nje vele namhlanje. Okay. I can't live. Hayibo, Sibiya. Hanuwanga kanotshwala. Hawu udakiwe. Khala bemgeza. Ey kodwa simangadi. Kodwa Thembekile. Igama lami nje aliphela emlomeni wakho Hayibo, wazothatha umalume wakho lawo. Yini kwenze njalo usumbulele umalume? Ngibulele kanjani? Unuka phu utshwala kumanje ngicela uzomthatha uza nebhala. Hey wethembekile. Umalume usanda kuphuma la eyala kuhlula umjobo eyofuna amaphilisi einhlungu. Useda kwemanini lo muntu? Ike unuka ugologo phu umalume wakho ngicela uze nebhala. Bazoze bangilimazele yena abantu angifundi. Khohlakala umalume yazi ukhohlakela. Uyazi umalume uphuma nje awube uphuza yedwa ubastard. Udinga ibhala ngempela uthi ngimfake ebhaleni. Shesha. Hey. Kodwa bekufaka ngimiyeke ubephuza yedwa lo. Hey. Manje uzongibambisa? Ngizokubambisa Dlu. Ngidlula. Hey madoda. Sizomfaka kanjani la? Yo. Kodwa fala la Bhekile. Ya kanje. Hey malume, ungonuka phutshwa. Awema ubephuza ibastard. Awe, hey, uyazi phela akuhlukene ukuthi la sikukula umkhoma straight. Wona straight. Awe, hawu kodwa simakade. Hey. Mshana. Malume, usuthenga isilahla yini? Wangihambisa mnandi ngishaya umoya. Isilahla Kodwa sibhlungu emabhampini. Uyazi malume ngangcothi uthathe lo travel wakho lo ohokanka umsele. Hey. Yazi wona fanele ngiyokujijela lapho kodwa uphuza wedwa umqala bastard. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthola ukuthi umombe ngalendlela yokusebenza bonke. Hey malume. Sele right parish. Iparish land. Okay. Khala bemgeza ungangenzeli lutho. Into ongangenzele yona nje ushatini. Ube nesiqiniseko sokuthi uyababa.
Oh, mina ngidla iparish wena malume udla ushadini. Uyazi malume isicace ngokusobala indaba ukuthi ubuye nje lapha kahlola umjovo ubuye uphuza utshwala wangishiya ngamasibomu la endlini. Yazi ngiyasuka. Lalela wakhala bemgezi uza la. Hawu yini manje malume sekwenze njani? Hlala la. Hawu madoda. Yeah. Uyabona manje fana ngabe ngambili ngayoqaqa. Ngithi ukuthi vr. Manje ngibroke. Awungitshela kahle imali yami ya TikTok ingena nini? Phela wena ngathi lokhu ngilandela ngefoni la angisakwazi ngisho ukuya toilet manje. Wena ungilandela ngefoni. Hayi malume ngicabanga ukuthi leyo sayikhuluma malume ukuthi ukuze phela malume usithola imali lapha ku TikTok futhi kube khona ama sponsor uyabona abantu ba agriculture yabona nale genge yenye dayisi meat ibona abantu abangasponsorisha. Oh pho manje indaba besingenawo thina la ama sponsor washo. Hey hongenzeka malume ukuthi abantu abakuthandisisi kahle phela abantu izinto abangithandisisi. Haw. Kodwa uthi njani? Kodwa malume yo. Mina malume noma ungangishaya. Okusalayo ukuthi ibona abantu abakakuthanda. Uyabona ukuthi uyangisukela. Ibulaka hawu Nkosi yami sipakade. Awu yo besodoba. Yo besodoba kodwa simakade. Hawu kodwa Jesu. Yini ezomukenza? Lento ufuna ukuyenza indlela kumina. Uright impela baba Mahlasi ujwayele lokupaqela abantu besifazane. Nanka amadoda afana nami mnumzane azishe. Uyabona nakhala bemgeza kade ngabona ukuthi wena udlalela ama club amabili wena sekubonile. Ukuthatha phuthu ubiza ngomuntu osimama. Ngenza iphutha lapho malume. Baba Mahlasi ngibe ngiqonda ukuthi ujwayele ukupaqela izingane lo. Wena ngizokubamba wena. Usazoza endlini. Mahlasi. Uzothi nje ukhuluma kanje awuflashile. Ufuna ukubhonyela ukuthi uhlukumeza izingane wena. Shaya Mahlasi. Hayi masisi ibambe khona la. Hey wethembekile. Awubuye ume ngala ngifuna sikhulume face to face. Awungitshela. Wena umthatha wakho noSibiyani uthatha phi lengqondweni? Ingqondo yami noSibiya yani manje. Niyani ngijwayela kabi noSibiya. Wena ngazi noma shothi wena utshela uSibiya ukuthi mina nginamaphilisi ezinhlungu. uSibiya weza la wafika ngafuna lo maphilisi ezinhlungu wafika waminya ugologo wami la. Ingakho uSibizo lobedakwe elele phansi enukaphu ugoloko kanti uthatha kwena. Yabona ke Thembekile into ezokwenzeka. Lo gologo phuzo uSibiya la uqeda mina ngifuna kuwena. Hayibo ngihlakana nento enzo uSibiya uthi ngiyimina yini? Hey wesisi, uyindoda yakho lokusala. Akithi kumanje ubhizi uthola igazi lakhe leswini. Wena akho uzofela amacala akhe lo gologo lo mina ngifuna kuwena. Ngithena ngiyamsaba, wena ngikusabike. Hayi angeke ngiyenze lo nto angihlangene. Ngeke uzuyenza? Angeke ngiyenze. Ozala. Wena Thembekile ungijwayela la. Hey, ozala. Uthembekile ngizokushaya wena. Thembekile ngizokushaya ozala. Oh uyangibalekela. Thembekile oza manje. Thembekile oza. Shayi. Ngizokubamba yeso. Ngizokubamba ungenise endlini la. Cela. Thembekile ngicela ungenise endlini. Hey, woza la. Waza. Esicela umjob. Waza Thembekile man. Beka isandla ngalo. Isandla phela siyaphi hlula umjobo isandla ngizoqhubana ayika ngiyenzi lonto. Thembekile ngicela ukukushaya woza. Sondela Thembekile vese. Ya ngizoxolela ngoba kuzohleka ngathi GBV. Ha. Hayi. Hadinga ngifonela uThusi. Wethusi. Sengifile into. Hayi ngeke bafo. Yazi kunomuntu engimficela. Hayi ustrong. Hayi ukuthi ustrong ngezulu. Ustrong la emanqindini ayuyashayana. Manje ngiyabe ngicabanga ukuthi awusondele nje uzongilekelela ngoba hayi ngiyaphela.
Lo kona ngezulu akashayeki kodwa akekho mandla kakhulu ngasemthini. U-strong ngamankomane. Awuze ngiyazi wena wakwajimisa neboxing washaya neboxing. Ngiyazi mangingeza wena la ungadile naye. Hayi awuza. Okay. All right. Wena ke nsana ungibukani? Awu ngikubuka nini manje Sonto? Hayi ungazongenza islim. Wena ubuka mina ngisakwazi nokwenza ama calls ama private manje ubhizi uyangibuka. Awu Sonto ke njengoba ngiyihlulela nje angibuki wena ngiyihlulela mina. Noma mhlawumbe uzongitsakela ngalezi zibuko zakhe ezintsha. Hayi bo Sontobe, leyibuko lezi ezamehlo insizwa kithi angiphelile mfowethu ngiphuma nje kadokotela insizwa mfowethu. Lalela la insela ungazongenza islim ayazo. Ngiyakwazi mina ukubona umehloko phakathi kwezibuko zamehlo nalezi zibuko ngitsakela ngazo. Hey insizwa kithi unochuku Sonto awuyazwa? Ha, uyalazi uchuku. Hey mfowethu bamba la. Yazi into diyajwayela. Nama izadumisa izulu. Hayi ngeke. Hayi Sonto bayi. Ngeke kuyahlukumeza. Kuyahlukumeza. Yabona abantu abafuna uSonto bafuna lento, yabo? Yabona Sonto ufuna lempahla. Udinga umuthi. Ngimuntu ufuna ngimfake imbuka amtshela ukuthi uma kwaphinda dumisa izulu nangu umuntu wakhe. Ufuna umnikele umuthi. Malume, shothi ngempela awudelanga induku umthetho wakho. Kwaduma izulu manje malume. Awungeka wena man. Haha. Manje usho malume, kuyoze kube yinini uvathabulwe enye indoda izokushayela egcekeni lakho, Lalela ke yabo indaba lo mahlasa wena lo angisezuba nje ngisazoyi attend nje ngoba ayiseyona inkinga yami. Ngiqeda ukukhuluma noThusi manje. Thusi ke uzongisethela induku right zokudilela lo mahlasa wena. Hey, uthi yangihlukumeza lento malume egcine kushayeka nami kuyona yonke lento. Hey, maka ukuze ungashayeki uflashile nje. Uflashile. Afuna uMaster akhohlwe irent. Hlala inyaka yonke la mayicabanga irent angicabangi nje mina. Afuna uMaster akhohlwe irent. Hlale. Angacabangi nje nanokuthi khona umuntu ekuthiwa umabhuti. Hayi kanti ngeke ngize ngikhohle irent yami. Hawu sister kanti ungilalele. Hayi ngiyakuzwa Rasta ngicela imali yami. Ukhumbule ukuthi unosuku olulodwa lokusalela. Hawu sister one day. Usuku olulodwa. Sokwazi nokungithakatha kwami. Hayi kanti sister no ngithakathi sister. Into yokuclean amazinyo nje lokubona bakithi ngiyoclean yana hawu. Lento ayisebenzi lento lena kanti yabo lo muntu hayi usimba lawo. Ya wena chairperson. Hawu. Sithando sami. Sithando sakho. Angisiza isithando sakho mina. Cela imali yami. Imali yani manje? Ngicela imali yami ngithokwazi ukungikhweca lapha ungikhwecela ubala. Wangihlakaniphela wathi ngizophunyela uRaf. Ekubeni unganawo ngaze ngakuningi ngakhiphela izitayela zami zomshado ngibekela umshado. Ngikweqisa wena wenza nonsense lapha. Ngicela imali yami ngobhuti. Uzobhadala ke bhuti ke 5k ngiyawucela. 5000 angithi yawazi wena ukukhweca abantu abaningi imali. Ngicela imali yami ke bhuti. Phela usho uyadayisa nokwanda. Ngangizosho kanjani uzothola uRaf phone? Uzothula khulume mina. Ngicela 5k. Uma ngenjalo ngizohamba ngibuye namaphoyisa azokubopha kufanele ukuthi irape phela leyo. Nokwanda. Mali. Nokwanda savumelana nje. Noba. Mina nami savumelana sathini? Ngakubamba ngenkani uza la? Angithi wena uyiplayer wena, angithi uyiplayer wena wenza ukuhlakanipha wathi unoRaf lapha mina. Ngayeza ke mina ngizokuqoqisa. Cela imali yami bhadala ke manje bhuti. Awusho ukuthi uyadayisa. I-allowance yami yokweqa lapha akaqweqisa wena. Wawungasho ngathi uyadayisa. Ngangasho ngani? Wena wawungasho umuntu ezothola uRaf ukuthi uyadayisa. Phela angazi ukuthi uzokunika imali mase uphuma uRaf. Ngisiphi isidingo sokuthi ngize ngisho ukuthi ngiyadayisa. Ngizoyithatha phi imali? Ngiyadayisa ke ngicela imali yami. Uzobona na udayisa i-wheelchair. Angithi uchairperson uzohamba uyodayisa i-wheelchair ubuye uzoletha imali yami la. Mase ngihamba ngani? Ngiyifuna imali yami bona nenyoka iyehla lapha phezulu. Nokwanda.
Mfene ngayiphakela yavele yasutha. Yavele yangiwisa. Awukahle Sontoba. Kanti nomthetho okukhuzwa kangaka wena. Hawu Mahlase sengenzeni manje? Ngizwe udumisa izulu la. Hayi ngeke Mahlase lelo ka angilazi uthi awuliphuphanga mhlawumbe. Ngilizwe kahle. Ngalezama indlela. Ngeke mhlawumbe Mahlase wena ubulale mina mhlawumbe uliphuphile ngempela. Hayibo Sontoba. Hawu ngaphupha izulu ngizwe kahle. Hayi Mahlase wona futhi mhlawumbe kube iphutha ke Mahlase. Kahle ke Sontobe kahle nje. Bhoka bhofa. Ukhuluma amambungeke manje. Lela zulu lela bekwele enhloso lela zulu lela. Ungishaya ngenhloso Sontobe. Hayi uyabona ke Ntsele wena Ntsele uzongikhatha noMahlase manje uzokubamba yeso ngizokubamba. Hawu bheka nje Mahlase kuchazela yazi Mahlase lento ukuthi ayisaphumi emzimbeni yabo isila ku DNA kumina isima ngemthambo egazi manje shona nje hawu kanti le mvubu iphathele mina Mahlase shona nje hawu singadlala nini noSontobe dumisa izulu Yes, sir. Manage. Hello, boss. Phineas. Hello. Hi, Phineas. We currently looking at the cameras here and we can see that you were sleeping on duty yesterday. Hi, boss. No, boss. I wasn't sleeping. I was praying that time. No, don't make me a fool. You can't be praying from 7 o'clock in the evening until 4 o'clock in the morning. Hey, yabona le ishubile. No, lalela mphathi wami. Bengithandaza ngempela ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi bengilele mphathi wami, bengithandaza. Ngikutshela iqiniso, bengithandaza. For like more than 8 hours you're praying. Mphathi wami iyona ndlela esifundiswe ngayo nasekhaya leyo ukuthi mesithandaza asinikezeni isikhathi nje sikhulume yonke into esifuna ukuyikhuluma noNkulunkulu. Bengithandaza nje ngiyafunga ngaloko. Oh wow, that's good to hear because now I'm gonna let you go and pray with all the time that you need because you're gonna be staying at home forever. Imake khona ngeke ngisale la ngemuva. Imake let you go fired disho ukuthini lonto ngicela ungichazisele lapho nje let you go fired khona ngeke ngisale ngemuva because manje ngiyasala ngempela ke manje. Letting you go means you're fired and fired means you can no longer work for us so you're gonna stay at home and pray all you want. Hawu ngeke mphathi wami ngeke unyawo lokhuluma naye uthi usoya yini manje unyawo lokhuluma naye. I don't care Phineas, just don't come to work. Hey Walval. Hey lewenza lo mlungu umphusha ngempela. Hey Nyawo. Ya, hey kwenzani ndoda yini kwenze njani? Ilutho ngiyaphorisha uyabona nje. Kwangathi akuhambi nje kahle ndoda. Ngiyezwa ngingale ngishayela udam. Kwenze njani? Nyawo ukhuluma nami ubuka usujuluka ngishona lempandla kwenze njani? Ngiyasho nje mabhizi ukuthi ngiyaphorisha nje la. Uyangibhokela manje ngibuza kahle Nyawo. Khuluma nami ndoda. Ngiyakuzwa ubhoka ngingaleni. Kwenze njani? Ayi kona uqinisile mfethu konke engahambi kahle. Yini khuluma nami Nyawo. Hayi toho liphelile mfethu. Fired nje khona. Hayi liphelile mfethu hayi bangixoshini. Yini kuthiwa wenzeni ndoda? Bathi bengilele emsebenzini. Wena ubungalele Nyawo. Hayi mfethu uyangazi mfethu akuzona nezitala zami lezokulala mfethu hayi mina ngilala nganele la emina ngazi mfethu bayithatha phela kade beyisho. Wena ngiyakusola wena futhi bulele wena. Hayi ona amabhiza ke akuyona into esingikhathaza leyo njengamanje. Into esingikhathaza kile sibhekene nayo le ekhaya. Njengoba wazi ukuthi kumele sirente kule in 2 days time. Plaza sister akadlali ke ndoda wafika la wangibhokela kabi. Wathi imali yakho uyifuna in 2 days. Uyihlanganisa kanjani imali in 2 days? So ithini indaba le ekhaya manje? Kodwa kwenyawo ulalela. Ukhona uplan enginawo mina. Ukuthi lo plan uzodinga ukuthi mina nawe sisebenzisane, sibambisane kule into eyodwa. Mabhiza lo plan wakho uzosinika imali. Themba mina uyangazi. Hayi njengamanje sidinga imali ke nje vele. Ayikho into esidinga ukuthi sibambisane nje kuphela. Yes. Ubani engakamfonile?
Oh magazi. Hey gazi lami. Hayi magazi mfana ukhohlwe ke indaba yempilo. Hey mfowethu awungitshele akekho umashonisa omaziyo ngalapho ongangihlanganisela imali nje engango 5000. Hawu 5000 nje gazi ngingenza noma yini phela ifuna ngabambisa nange wheelchair yami ngihambe sengishibilika ngomdidi kuyena. Gazi. Yini abantu banjani? Hawu madoda. Uyena lapho izilo liqweqisi leli. Sithande. Umjovo. Hayi bona nakwanda usungilandela amaphoyisa. Hey man wait. Usithanda usayiphoyisa. Hey, buma lapho ndoda. Wena social enkani? Hayi yazi ke baphoyisa ngikuchazele. Ungcono ke wena ngoba uyangazi personal futhi. Hey. Ungaze lapha. Masala nawe Sithande. Yabona amoza ngalomqondo lawo. Ufuna ungibribe? Ayisebenzi ke la. Ngize ngomsebenzi la. Ngicela wenze umsocela umthathe lo. Hayi akashongo ukuthi uyangidayisela kuqi usefuna imali anginayo usethi uzongibophisa. Hey wangibamba ngenkani but ngicela wenze umsebenzi wakho phela. Mfethu, ayikho into esizoyikhuluma manje. Wena sungumsolo, angazi noma kufundele namalungelo akho. Awuthende mfowethu uyangazi nje. Hamba yenza umsebenzi wakho. Unelungelo lokuthi uthole ummeli ngoba ngeke ukwazi ukuyimela lapha ecourt. Hayi ma Yima nje. Hayi ngiyawazi phela ama right time for Sithende ngeke kwenze kanjalo. Hey what is your badge number baba? Ngeke ngibophe ngazi badge number yakho. I demand to know what is your badge number. Hey, we just say America la khona imove le baba. Ngicela liqweqisi bahamba bokuqotha ejele ngithi uhlezi phansi abantu mahhala. Hey madoda. We. Hey malume ungasuzike la wenza odume ngazo please. Hey. Awu. Umjovo. Sengakwetha ngenkani madoda. Hayi Sithende manje ngoba ngathi ungiphile. Hayibo, imali. Hayibo. Kwangathi usodobe lo. Uyena impela. Hawu. Stand. Awume stand. Usuyiphoyisa wena. Phoyisa. Hayi khuleka. Hayi i-acting le. Wanginawo ngisho matric mina uyangazi. Nabaqashwa ngo-matric anginalutho. Stand uyazi ukuthi mina ngiyawazi ukubona umuntu ongenza slim. Hawu Nkosi. Ngiyakubona nje nansi ne-uniform yamaphoyisa oyifaka iphelele. Hayi Sotobe, hawu. Kahlahle nansi Sotobe, ngichaze nje ngingaze ngithole sengingene enkingeni. Nangu usisi. Thena asize la sosabe usihlola umjovo, ngizenza iphoyisa. Mina nje ngenza lonto leyo. I-acting le. Hawu. Kanti awulona iphoyisa la ngempela Sithende man. Hawu mfethu uyazi nje ngayisaba izimpi mina. Hawu, ngaba kanjani iphoyisa? Oh. Nokwanda, kanti yonke lento yeni scam. Wena nokwanda u-scam yonke into yakho i-scam. Uyini u-scam kanje ngikuthanda ngako kodwa nokwanda? Scam nje, u-scam. Oh hayi. Kanti ke noma ungachazanga nje ngoba phela lento obuyisaba. Hayi into engeke ize ngiyenze ngoba hayi ubona ngihlikihle nje benginikeza uwarning ukuthi angiyeke ukuganga ngeweather. Osotobe sebathatha umhlala phansi. Oh, ngike ngezwe ngathi khona ubaba ummeli ngisitaptap la. Hayi, kanti kumnandi kule ndawo. Hey, Sithende, awungiphushe ngibuyele endlini. Hayi, ngathi ngiyahlala la. Hayi siswami, hayi ngizongivula inkingeni. Inethu phethu, awuphethu, umhlaba uyigwala. Hayi, asambe nokwande kodwa kusenayo chance ukuthi singayilungisa izinto. Uzongena inkingeni wena. Sithende awunje uyithatha kuyini from amaphoyisa? Hayi, ngibole kuyena lo sisangazi ngithathe. Lamaphoyisa ayifake akangaphi? Hamba uflash uya ukukhuluma indaba ongazazi. Ndakawashizana abantwana. Oh. Tsele. Awu khala bemuwasha mfowethu. Hawu khamba kahle mfowethu. Awu yonke into iqondile insizwa yakithi ngezwe kuwena. Hayi ukhala kuseze mfowethu. Ya. Uyazi ngibe ngicabanga la awunalo itoilet lomgodi. Itoilet lomgodi ilona leli ngiphuma kulona insizwa yakithi. Oh hayi angazi noma mhlawumbe ngingakwazi nje ngilisebenzise. Mana ke lapha kosotobe kokwenu alikho yini itoilet?
Hey, njalo mengisebenzisa lela toilet ayihambi impahla enkulu. Uma seyangishaya kusotobeke njalo ngimele isibhaxi mina mengingaflashanga ngiyashawa. Wekhala bemgeza. Wena usuka la, uhamba emzini yabantu yobhosha ngegama lami. Hayi malume bebengixineke kakhulu so bengithi mhlawumbe ngingakwazi ukusebenzisa lelo mgodi. Yabona lento ukuthi usuka la uyobhosha ngegama lami ngizosicabanisa ngiyakutshela. Hayi insizwa kithi lalela ke ucingo olubalekile lo kufanele ngilokhuluma ngamasimba mangizokhuluma nalo ucingo. Thusi mngane wami. Kuhamba kahle kodwa. Into enzekalayo ke mawumumbi abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthanda ukuba mumbi. Mina ekhaya ngifani noma uma uyisipatsha muhlu Sanibona Baba Mahlasa. Yebo ngane yami. Ngane yami sikuphethe kahle lesizwe. Uyabona umuhle. Hawu, ngiyabonga Baba Mahlasa. Yebo. Noma ngize ngenkinga laba abanenkinga. Yebo. Isisami sibhlungu ngendlela esimangaliso. Nje zonke lento ngithola ukuphumula. Yebo. Namaphupho engiwaphupha angiboni kahle. Yebo. Ngicabanga ukuthi khona mhlawumbe into engangisiza ngayo. Ubala lolo. Akunika umuntu ocatha. Hawu ngajabula Baba Mahlasa. Kodwa ngizobe ngikubone ngemali. Ngingayithatha ngiyochatha endlini. Khululeka uzochathwa yimina. Emina ngizochatha. Uzochatha wena? Yebo. Hawu. Lo wami umuthi uye futhi kube yimina engichathayo. Hawu. Baba Mahlasa. Kunjalo nje. Okay. Makuzongisiza lokho anginankinga. Ora angena la ngaphakathi udunuse. Lapha ngichatha. Ngibonge kakhulu Thusi mngane wami yabona ngibonile impela ukuthi yonke into ihambe kahle ngibone sekuba mnyama endlini kwanentuthu engayazi kwa right yonke into so njenga manje ngihlela iminyango ngikadumzile nje khona ngizolitesta Halungile mase ngilitestile sixhumane ntambama ngocingo all right Hayi malume awungitshela naku ngibona ophaqa bengane kaThembekile ubani lo mfana lo uphikiwe lo walahleka lalela ungalinga nje ukukhuluma indaba engahlangene nawe yazi ngoba manje ngizokulimaza kanzima kabi yazi uthusa unginikeza induku enzima kabi ngizosungiyitestela kuwena ngizokala sotobe sikhulekile kosoto awujahlula umjovo ngeke usunamandla manje kulento yakho kuba uchairperson usukwazi ukuyiqhubha uzofike la sotobe phela yonke into umuntu uyayijwayela ukuhamba kwesikhathi no kuyabonakala mngani wami singakwazi ukuhleba singahleba awuthi ngifuna ukupaka kahle Ntonseni break sotobe ngifuna ungisize la mngani wami kunomuntu engifuna umphahlazele yena ngezulu uzwe ngobani ukuthi mina ngiphahlazana ngezulu sotobe namanje usayiphika lento wazi kahle ukuthi mina nawe sesazana iminyaka kudala ubulala abantu ngezulu sotobe kokwayi mina ngihleli la nje inxa zakho so akusiza ukuthi lokhane esiphikelane ngathi into engekho iqiniso sibesilazi manje ufuna ukuthi mina ngenzele wena ifavor yokushaya umuntu ngezulu usunayo yona imali iyakhokhela yini lento yakho kuba uchairperson sotobe ezinye izinto phela ukuthi azibongwa kodwa kona eqinisweni wangisiza ukungihlalisa la ngoba impesheni akufani sengiyayihola impesheni yabakhubazekile so I'm willing ukukunikeza umholo wempesheni yami ka2 months if ungangishayela lo muntu ngezulu
Imama Bhisi. Yini manje nanyawo kanti? Ima angathi uyazi ukuthi sikabala. Nyawo sikasotobe lana kanti yini inkinga yakho? Yini ngathi ungena unyawo madelweni nje? Angiyamazi usotobe ukuthi ukude kwenze nini. Angithi ngitshelele ngathi relax anginawo plan. Lo muntu lo akasakwazi ukushaya izulu. Ngisibile ngandlebe njena kuthiwa khona ubaba ekuthiwa uMahlasela ummise kahambi kabi. Uthe nje meke wezwa ukuthi khahla izulu. Hayi siyaqhumisa nkahla kuyena. Imaki lokhuza lo. Uphethe lapha. Mina ngiphethe lutho. Kade ngitshela ukuthi relax. Wena ngathi uyigola too much wena. Kanti wena ngithe relaxa into esoyenza sosebenzisa lo ya plan engitshele wona ngithi akhumbula. Oh lo plan lo. Okay. Le nto ifana kahle nje le-revenge lo muntu uyakhumbula ukuthi wangenzani? Bo plus nami uyakhumbula ukuthi wangenzani? Eshaya i-challenge kumina. I-revenge ke le. Wena mufika lapha. Cha. Yezwa, bese singena ngale ndlela. Yeah. Yes. Ungabanyakaza unyawo uyayikhotha yazi. Ekhotha yini manje? Uzokhotha impandla le yakho. Hayi bafethu ningayikhotha impandla ngizofa nje. Ubona uma ungafuni ukufa. Uzocooperate amadalo yazi. Ya ngiyacooperate. Uphetheni la. Wona isoto uyakhumbula wasenzani wena? Awu ningombe kunzeni. Uyakhumbula? Uphetheni la. Ifone le. Uyakhumbula wasenzani wena? Thatha yonke into. Ubhekene endlini lapha. Khona ukaro Mazambane. Sifanele Mazambane likho ivosi. Lutha liko inyanga itshekile. Asamba nyanga, sa. Umuntu asazihambe yolandela izinto kulezi zitumbu. Uthi ngidile nazo manje zingakayi kakhulu. Kahle umuntu ongijwayeza nalezi ifonyo lezi. Umahlasi. Mahlasi lo. Cabanga ukuthi mina into okuganga. Umhla ngenduku zathusika manje. Ngabe sifuna ukuzayeleka. Sisi, dadewethu. Kwenzakalani? Ingane yeza. Hayibo, ingane yeza. Sala phansi. Hayibo, mntantsepa. Hey, hamba wabiza wofika nokhala bemgeza. Ngiyabuya yonakala bafu ngiyabuya. Hawu sisi. Sofika nini esibhedlela ibhedlela zikuthi kanje. Hayi ngishawula ngeza. Sisi. Ngisize. Malume kusafe ukuphuma. Ngoba Hey. Ayangaze ke ngilizwe ke likhala kanje. Udinwe yini ngempela malume? Hey madoda. Kuyaphileka? ya kuyaphila. Okay, kusaphileka nje kanjalo ngiyaphuthuma lapha endlini ezantsi madoda. Usiswethu uthembekile uyasikwa madoda. Hawu, malume, ingane ifuna ukuphuma, akuphuthume madoda. Ingane yakho malume. Ungihlanyela ingane yakho. Kulungile sihambeni siyobheka. Yo. Lalelani madoda. Sekukude esibhedlela lo muntu sengabeletha nomnini. Wena khala bemgeza. Wathi wena wakwabe midwife lapha eGoli. Belethisa ke manje. Hey malume mina ngangi midwife le esibhedlela seyilwane. Ngangizalisa izinja lapha yana. Lalela man. Sisebenzisa le experience elwane yakusebenzisa nanga umuntu manje. Hawu. Okay malume. Please khala bemgeza. Nsele thola ithawula nendishe namanzi please. Hurry up. Manje soyenza kanjani le ndaba? Oh simakade angaze ngiyenze lento mina hlulo umjovo. Hawu khala bemgeza kuthiwa ube midwife nje. Ngithi ngichazile nje ukuthi esibhedlela seyilwane. Awubamba la. Okay.
Mathembekile. Simaka, Mathembekile vula inyawo ngibone. Yabona. Ungatatazeli. Pusha. Yo, ayithembekile, ayisekho yona ntombami, yazi ayikho. Ukhala bemgeza, uyabelethisa lapho noma ubuka imkhuba, ayisekho ini. Cha, hasidlule lapho hle njobo. Push. Thembekile. Awuthembekile yazi. Push. Hey, nako kuvala upause. Malume, ubhozo wakho la ngisho kuthiwa lo wakho lo. Wazongihlanyela wena yazi. Wazongihlanyela wena. Ufika ungaflash la kodwa usuzokwazi ukubona ubhozo wami. Hey, ayingena indaba yokuflasha la malume. Push. Into eyenzekalayo ke mawumumbi abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthanda ukuba mumbi. Mina ekhaya angifani noma uma uyisipatsha muhle ucream ucream sothi ucream uyirem uyo yonke into ongamncoma ngayo inkinga nobaba ngifani nayo.